Ngoba ngifuna ukwenza umthandazo ohlukile. Ngiyazi ukuthi ngokwe-program khona la kuthandazelwa khona izwe, kodwa ngizwe uNkulunkulu ethi before sizothandazela izwe kukhona izwe lakithi okufanele sithandaze ngalo. Kwake kwathi uDavide ngelinye ilanga ezingela uSawule, ubalekele eZiklag. Ma efika khona ulithi eleswazi kwakhuphukela khona zonke ihlophweni. Ma ifika khona uDavide, lithi iBhayibheli, ayikho impi kuze kube namhlanje, ayikho impi eyabankulu njengale eyakhuphukela kuDavide eZiklag, noma kwakhuphuke abantu ababelahlekelwe yithemba, futhi kwa Israel babengenalo igama elihle. Kwakungabantu abangama divorcee, kungabantu ababulela abantu, kungabantu abangenayo into enhle, kodwa bakhuphuka baya kuDavid eZiklag. Mabefika khona, uNkulunkulu wabenza into enkulu nekhwaya eyahlabelela, kwehla into engakazi zeyehle. Ngizwa into ke ethi kunezikhali zethu okufanele siyiphathe kulesikhathi sempi. Kinga we are disarmed by an enemy. Isitha senza izikhali zethu zayize, kwaba ngazathi into esiyiphethe iwiki, kanti lezi khali esiyilahlile ngenxa yesimo sethu yizo eyidingeka kulesi sikhathi. Funa nje sizothandaza sonke, futhi lo mthandazo esizowenza sizothi, "Jehova, ngibuyisele iy'khali zami, ezinye bese ngiyilahlile." Ungezwa ukuthi khona into engiyikhulumayo lapha endlini? Ngiyezwa kukhona into uDavid ayikhulumayo uma seyixakile izinto, ubaleka ungena ethempelini, uthi ayikhona inkembe ekhona. Kuthiwa inkembe ekhona ileyana kaGoliath, uthi ayikho efana naleyo. Mayeqeda ukuthi ayikho efana naleyo, ufuna nesinkwa, ufuna ukudla, kuthiwa khona esokubukwa naso, wasithatha. Khona into okuthi angisho, bazalwane, khona into esayibekayo uThixo udinga siyithathe again. Uma kade wawunikeza ukuthandaza, leyo nto iyena amandla namhlanje. Makade wawunikezwa izwi, yiyo lento enamandla namhlanje. Lento wawuyinikiwe yiyo ezokusiza kuleli xesha. Masamathaya kanibosaya, funa senze umthandazo. Makuthi hamba la ukhona, uhambe. Makuthi guqa la ukhona, uguqe, ngoba khona into okufanele sehle ngayo. Akangisho, the war has been declared. Impi ikhishiwe futhi sishiwo isi-on, kodwa ke sibonga ukwazi ukuthi masehla kule ntaba khona izinto ade singasekho, kodwa sobuyela nalo ibhande okhalo lethu, sobuyela nayo inkemba. Sizothi sishumayela, kodwa naphi inkemba izobe ikhona. Yazi ukuthi khona umuntu ayithathayo ngoba sikhuluma, khona umuntu othatha into yakhe. Amadimoni ade sethi ngeke ubuye uyithinte, kodwa ngizwa amandla okucosha inkemba hosamathaya. Sivusa iy'ngane seJerusalema, kuthi akithi oSanbalat noThobiya bakhuphukile ukusiqeda amandla, kodwa ngizwa uThixo ezulwini uthi awuqhubeke umsebenzi, kodwa nenkemba ekhona khaya. Sesiyathandaza, sesiyathandaza. Mthandazo wami munye, uthi, "Jehova, ithuma umlilo kule ndawo." Oh, Shabatha Rakabasaya, sonke ake sithandaze, ake sithandaze thina sonke. Antoshamatha lekabisa tosha yabahadosi mahanda. Sadadebosa. Mali brodo simana yukudaya sele dada kidaya. Yada hondele sikadiwa sonte kadai. Mali brasunda yehetete baha. UNkulunkulu siyehla kule ndaba. Asifuni ukwehla. Iy'khali zethu zingabuyiselwanga kithi. Iqiniso iphumile kodwa sibona ukuthi sehlele empini nawe. Ushabathayaba sehla njengoDavide ehlela kuGoliyathi. Uma kunamandla osale siwaxoshe siwabutha Thixo siyathandaza kwelikaJesu igama. Nandashe Marikasaya Oh Shabathando Kani Bosamayahane Singehli singaphethe lutho uNkulunkulu wethu siyoba yize kodwa sesiyehla mlilo wakhe ugcwalisa ithempeli mlilo wakhe ugcwalisa ithempeli umlilo wakhe uthinte loya naloya shabakhondasa lusabathaya usabaria hanto kadibohosaya singehli sodwa Thixo sibuyele emakhaya uNkulunkulu wethu sifuna ukuhamba nawo sizohluleka masihamba sodwa kodwa wena mawumi ngakithi akukho komelana nathi kuphumelele Jesus mana yose mana yosela mana yosela Wasekukhulunyiwe yonke indaba yethu sisho njalo sehla kule ntaba singehli sodwa sembathise uNkulunkulu sembathise uNkulunkulu izingubo zalento esihlangene nayo sinikeze isibindi sokukhuluma inhliziyo yakho osha kulana sekuphela amandla wabuyise ngegama likaJesu ngegama likaJesu kuloyo novalo lususe Thixo ngoba embusweni wakhe amagwala wangeni siyathandaza kwelikaJesu igama sinikeze isibindi yasa yasa mama yasa mama Hallelujah. Isivikelo sesifuba. Sinikeza isihlangu sokuvika imicibisholo yesitha. Asihlehli uNkulunkulu siyakhona. Sinikeza isibindi. Ukashabatha. Ukapasota. Ukapatabasa. Ukapataya. Uma kufanele siphathise umphako ufake emgodleni yethu. Ngegama likaJesu. Qinisa insali. Qinisa insali. In this persecution time. Mando Sabaya. Nkosi yenkazimulo, wafika uNkulunkulu ophakade, hlomisa ibandla lakho. Uma kuyisikhathi sokuthi siyongena endlini yeyikhali zezwe lakithi, sifake Thixo, kodwa kungehli noyedwa kule ndawo engayiphethe ikhaliso kuyo. Aya, aya, ando shidaya. Lokoshetamaya kazi. Jimbro kombre atasi na dus.